Thina behlala kamfana sikhuluma kuze kushaya u3, sikhuluma into engekho. Sikhuluma sihlebe nje sihlebe. Kodwa umuntu umanimani wazi wancipha, ayikho into emdlayo. Hayi, ngempela ubonile baby. Hey ngiyambona. Hayi cha ke sobayadleka. Lona ke nasena imoto idliwe. Hawu ngangibonile. Kuze kushaya u3 ayikho into engakwazi ukukhuluma ngayo aniboreki kuze kushone nithi ayi ake silale manje. Nangu umuntu enginikeza ithuba ethi just woza kimi sithatha indaba. Ufika amashumshum amasham in Jesus name. Uma ekhona uthi uyisa uthando lokuqala. Mina ngiyazazi ngithanda izinto zami. Ngiyazazi. Ayikho into uNkulunkulu angenayo. Ngeke uzuswele lutho. Ayikho into angenayo. Ayikho into angekwazi ukufundisana yona. Ayikho. Ukuthi nasithanda izinto eziphathekayo, sifuna imoto, sifuna imishado, sifuna amabhizinisi, sifuna imali.